Siphelezela udadewethu kuyintokozo ukufika la kahle kahle besifuna nje ukuqinisekisa ukuthi ngempela uyahamba yini. Sesibonile ukuthi umabutho ngathi akayishintshi lento uyaqhubeka kakhulu futhi sifuna ukubongela ukuthi asisoze ke sakunikeza into engaphelele, sikunikeza into ephelele. Si-expect ukuthi nawe impatho yakho kube impatho ephelele. Bengizokusho nje kakhulu ukuthi izinto eziningi zibukeka isabisa amakhulunywa ngomuzi, kodwa masuphakathi kuyaphileka. Nanokuthi umuzi ungayiphatheli wena kuwedwa kuphela, kodwa bengizofisa ukuthi makuba nesikhathi sonzima unciphise nokuxoxela abantu. Inkinga obhekene nayo emzini wakho ukuthi uyinciphise, ngoba inkinga uzoyixoxa ngaphandle, mase nilungisile ngaphandle ngeke usayilungisa. Izoqhubeka abantu belokhu benishilo ngalezi inkinga owayixoxa. Ezinye zakho zasekamereni kuzofanele ukuthi ukhuleke ucele uNkulunkulu uyigcine kuwena. Even nje abazali bakho kuzoba ney'nkinga kuzofuneka ungayibadluliseli khona, ngoba uzolenza iphutha umakoti umxoxela abazali. Ngisho selilungisile usalokhu inalesa sidingo osibekile wena. Before udlulise bengizothi mina kuqala oqala ekamereni lakho ukhuleke ucele uNkulunkulu ukuthi akudlule. Siyakubongela siswethu nangosuku lomshado, sicabanga ukuthi kuyoba mnandi kakhulu. Kulokhu besahamba nje sithi safuna ukubona kahle ukuthi kahle kahle ufuna ukwenzani umabutho. Siyabonga kakhulu, Nkosi ngathi ngabusisa, amen.
Ameni. Bakithi sesibaleka nje Nkosi yami sihamba. Amen. Amen eJozi. Ameni. Alright, sesihamba ke thina base KZN. Kodwa saba nokubi ukuthi abantu baseJozi abe benomsindo abafuna ukulalela into enhle. Right, ngifuna ukuthi ke Nkosi yami lalela. Siyabonga baba. It is the first thing Jehova sokuthola. Ngimbiza saseJozi. Amen. Ngifuna ukuthi mina mkhulu manje bashiye namhlanje ngithi izaga 14:26 elithi emasabeni uJehova kukhona ithemba elinamandla abantwana bakhe bayazuba lesiphephelo kuye. Amen. Uma nje befuna uJehova igama lakhe linamandla njengoba lesiphephelo lini nobabili egameni lenkosi uJesu Kristu. Sengiyagodula. Amen.
babingelela abazingcwele nathi siyaqoba ukukhulu sibonga nje inhlanganyelo nebandla elikhulu lesihambelana nabo futhi-ke sinomlando nalo ibandla laseGoma siyathoba kakhulu baholi. Hallelujah.